Hawu sanibonani ney'ngane zakwethu. Engicabanga ukuthi abaningi sebey'bonile-ke le y'ndaba lezi le-score lesi. Isikole se-Kaizer Chiefs neSiwelele F_C esizobe nje sikhona iSiwelele kule season esikuyo nje ngoba nje izovulwa nje next week. Bafowethu, hhayi kule viki futhi not next week, kule viki Sunday. Friday ngicabanga kuyaqala lapho. Kodwa i-Chiefs izodlala Sunday i-Chiefs. Engicabanga ukuthi iy'ndaba ey'ngezinhle lezi ngale sikole kimi, ngingazeki kwabanye abalandeli be-Chiefs. Ngokwazi kwami iSiwelele i-team ebikade ingekho. Ebikade ingekho nje izokhona ukubamba i-team ebikade ikhona okuyi-Kaizer Chiefs, yabo. Noma singazi ukuthi bekudlala obani, kodwa angicabangi ukuthi bebenesi-draw neSiwelele, yabo. Emagemini akanjena or amagemu ekumele madlala nama-team lama-friendly game siwashayisise ukuze masizodlala nabo kwi-league game besabe ngoba sibenze into abangayikhohlwa kuma-friendly game, kodwa masokhona ukudraw-a nabo kulamagemu la angasho lutho, yabo. Sibanikeza umdlandla lama-team ukuthi akhone ukuthi mase sibhekana nawo emidlalweni e-serious bephinde besibambe i-draw noma besidle futhi, yabo. Engicabanga ukuthi lamagemu akanjena amagemu ekumele siwathathe serious, yabo. Asikwazi ukuthi singazo-draw-a neSiwelele, i-team ebikade ingekho, bafowethu. Kodwa sibonge-ke kwaphela uFlavio Silva ukorile igoli lakhe elokuqala nje noma kungasiyo-ke nje igemu e-serious, kodwa nje kuwukuthi nje uzokhuluma nawe uthi ukorile, yikho esingakubonga okwamanje. Kodwa nje for mina i-performance noma ngingazange siyibone igemu, kodwa isho olukhulu masokhona ukudraw-a ne-team ebikade ingekho kwi-league. Bengicabanga ukuthi bekumele mhlawumbe siyishayele bathiwe siyishaya ngo-2 i-league, nakhona bengeke sibe sihle le score, uyabo. I-score nje besifunakala la ukuthi siyishayele le team, masiyishaya nje noma ngo-3-0 esitshengisayo ukuthi sihambile sakwenza i-pre-season le eNetherlands. Kodwa nje ngendlela okwenzeka ngayo, ayi mina I'm not feeling well bafethu, yabo. Kungazi-ke nina bafowethu ukuthi niyibona kanjani imidlalo le, yabo. I-pre-season singayithatha light kanti iyona esitshengisayo ama-direction ukuthi siya kuphi, sophelela kuphi, yabo. So nje asilinde sibone Sunday ukuthi sizodlala kanjani neStellenbosch ngo-5:30. Igemu ezophinde isitshele futhi sibheke kuphi, yabona. Nibe nemini enhle-ke ngane zakwethu, ngiyabonga.